Siyanibingelela nonke bazalwane egameni likaJesu. Kwase kwakuhle ukunibona nokuthumela lemiyalezo kunina at this point in time. Ziningi bazalwane izinto esizibona zenzeka. Some are exciting, some are critical, some are concerning, some are glorious, some are marvelous, and some are majestic, and some are praise God. Kulesi sikhathi I just wanted to share with you bazalwane ukuthi kuneyigaba la evangelini lika Jesu. Khona isigaba la khona usesikhathini la khona ushumayela ngezinto oyizwile, mhlambe wawulalela ama DVD, ungena ku YouTube, yabo ukopishe nawe uhambe uyoshumayela okuzwile njengokubhalwe eBhayibhelini, yabo beshumayela uPaul na uthathu uyoshumayela yilelo lizwile. Bese kuba khona isigaba esinye la ushumayela ngezinto ohambe wayoyifunda, yabo nje thina sibuya ku William Carey esikoleni zemission. Safike saqala lapho saqeqeshwa ke safakwa ezwini sancikiswa bazalwane ukuthi uzofunda ezamaBhayibheli ezabafundisi. Kuthiwa hayi akuyena umfundisi lo akalutho nje ukuthi simncikisile uthathe ulwazi oluzomsiza endleleni. So sancikiswa kanjalo bazalwane, sathola i-knowledge or master's degree knowledge ongayitholi kalula ye-theology, or doctorate, i-knowledge ekuma-higher levels le kuthiwa i-intellectualism. Abantu bevinjwa bebona ukuthi bayalidinga ulwazi banganikwa ngoba akanayo umatric, akanayo i-degree, akanayo i-honors, anganikezwa i-knowledge ayidingayo. Thina ke esikoleni bafike basibhabhadisa ngayo, sifunda izinto ezifundwa ngodokotela, izinto ezifundwa ngomaster, kuma-masters bakutshela ukuthi you're studying izinto eziku-masters level. Kukhulunywa nabanye bethu abana matric, abana grade 10, abana grade bani. Kuyimanje sisabalela i-South Africa, i-Africa yonke. And what is so amazing ukuthi sonke siyasebenza. Sonke siyasebenza njengoba sasilapha ngesikhathi se-COVID. It was a great time where insimbi ayidlenye insimbi yayilole enye insimbi. Konakele for a fair 3 years, no weekends. Mangithi no weekends, uqonda ukuthi from Monday to Sunday it's God and nothing less than God and nothing else but God. Kuhlelwe izwi lifundwe izwi ngoLesihlanu kwakuthandazwa kusuke ngo-12 emini kuze kuyoshaya u-6. Ebazalwane kuyiwa emthandazweni, kuhlalwe emthandazweni, sithandazela izinto ezikwi-wealth dimension. Sikhulekela amazwe o-Algeria, o-Paraguay, o-Uruguay, o-Vietnam, o-Myanmar. Sithanda sesiyofika ko-Fiji, nako-Guinea, ko-Uruguay, ko-Canada. Sihamba in the Solomon Islands, ngena phakathi ko-Scandinavia, no-Orion lapha, ko-Japan, ko-Turkmenistan, ko-Kazakhstan, ko-Pakistan. Singena kulamazwe sikhuleka, sidla umlilo womthandazo, uzwe ilahle likaNkulunkulu lila olimi lwakho uthandaza, ngoba la kaJesu bazalwane kuyathandazwa. Uma ungakaboni abantu bekuthakatha bekuhlasela ngayo yonke indlela, kodwa uNkulunkulu athi ngena phakathi kwazi inyoka lezi. Ngifuna ubafundise mina sikhumbuzo, bavumele bagibele la ekhanda lakho bazongibona ukuthi ngiwubani. Bakuhlakaza abantu bakushaye ebese uyababuka uNkulunkulu esekuphendulela, ngoba yileli ivangeli ke liku-3rd level leli esingasakhulumi ngezinto esizibone ezishunyelwa obaba uNJ Sithole nobaba uZikhali nobaba uGumbi, kodwa sesikhuluma ngento engiyibone empilweni yami. Ngimbonile uNkulunkulu empilweni yami dabula nami ka-matric, kufune ngabe ngiyafeyila ngihlanya ngekhanda. Ngimbonile uNkulunkulu emanami bazalwane, emanami abantu left right and center engibathembayo bethi ngigula ngekhanda kufune ngabe ngiyofaka amaphilisi ekhanda, ngifaka ithempeli kaNkulunkulu amaphilisi okuhlanya. Wathi uNkulunkulu soke sibone, bavumele bagibele bonke yonke le genge bangumsindo, futhi usuba makile. Uyababona yonke leyo genge yayisho lezo zinto. uNkulunkulu wathi mark this one, mark this one, mark this one, mark this one, mark this one. Wabavumela bagibele ekhanda lakhe, badansa ithomoyila ukuze bambone uNkulunkulu wakhe. Nawe ngisho njalo kuwe, bavumele bagibele bazela
bakushaye baququ abanye babeze bangishaye beyitshela ukuthi ngiyafa kanti ngikwi-fasting ngoJanuary ngikwi-fasting beyitshela ukuthi ziyasebenza into zakhe mbuka amehlo akhe sephumile uyonakala athi uNkulunkulu babuka abantu behlangana bazalwane behlangana wakwahlangana uPilato neHerod behlangana against uJesu izitha mortal enemies blood rivals iRome nama-Hebrews abaziswani iRome nama-Jews abaziswani kodwa ngelinye ilanga bahlangana izithe ey'nkulu zaba abankani zaphuza itiye ukuze kubulawa uKristu Jesu. Akekho umuntu okuthandayo emhlabeni, bonke abantu bophelelwa uthando, it shall wax cold, kodwa uyosala noNkulunkulu. Bavumele bagibelela imessage engiyithumela kuwena Monzi Matric. Don't be apologetic. Umntwana kaNkulunkulu uyakhuleka. Uma bekuvimba esikoleni ukuthi uyokhuleka ubatshela nicabanga ukuthi ngizophasa kanjani, ngiphuma ekhaya lenyoka. Bese ngikhuluma ngami thina sakhula siphihlizwa ngemithi left right and center every single day. Yile nto engiyibona manje nami. Thi abasukuma abantu engangifunda nabo Matric. Sukuma class ethu asemkhuleko lesikhumbuzo akuyena usikhumbuzo lo. Ihlasela impi, ihlasela ukuthi lo akakabi nawo Matric, angazi babenzani laba babenza lento ababeyenza. Awasukuma omdala kuneyinsuku. Asishumayela uJesu simzwe incwadini nesimzwe kuma-CD yeyintshumayelo. Sishumayela uJesu simbonile nesimbonayo kuyimanje. Wabavumela bagibela la. Dansa ikwasa la. Dansa igwaragwara la. Bengizosho njalo nakuwena ukuthi bavumele bagibele. Bazombona uNkulunkulu wakho ukuthi uthi uDavid umama nobaba nabafowethu bangilahlile. Nami kodwa ngizowaphakamisa amehlo njengabanye, ngiwaphakamisa eintabeni. Kodwa futhi ngathi ngiyadlula mina eintabeni. Olwami usiza aliveli eintabeni, alivele ezintweni zasezweni, luvela kuJehova owenzile izwi nomhlaba. Kusho uDavid umuntu owahlaselwa waze wafa. Izimpi leya ndoda yazilwa ngisho isembhedeni okuguga. Yalwizim walwa uDavid wazalelwa empini waze wafela empini. Ingakho ebhala incwadi yamahubo bazalwana kuwona amaculo nje kuphela ama-lyrics. Those are devotions, those are reflections. Into okungafundiswa ngayo leyo. Uma umzalwane, you have to write down devotions, reflection. This is my reflection to you. I'm not merely preaching or sharing how much I know, but I'm just giving you a glimpse of what is going on in my life and a testimony of what is taking place in my life. Izwi likaNkulunkulu is made flesh in my life, is made alive. uJesu is not a myth. uJesu is not an idea or a vague idea or an abstract idea. uJesu is real. And uma ungafuna ukukholwa lokho, sokubamba ngendlela sokushiyela beza ngemuva. Siqhubeke nabahambayo. Uba vele usazobathumela uNkulunkulu. Bengizosho lawo mazwi mntakama ukuthi wena owenza uMatric noma ngabe ukephi ezweni noma ngabe uphakathi kwabo. Thiwa wayephakathi kwamaFilisti uDavid. Noma ngabe uzungezwe hamba ubuka uIsrael. It's a tiny nation surrounded by nothing but enemies. Kodwa ingelosi kaNkulunkulu Michael wabona uJoshua. Athi uJoshua ukwiside likabani? Athi Michael, I'm on the side of life. Ubani-ke wathi yena ukuphila? uKristu Jesu. Ngoba ingelosi ayithatha ama-sides epolitiki. Ingelosi zima nje nabantu iside lokuphila. Ingakho noma utshani ungabugunda kanjani buzomila. Ingakho ama-China esho njalo. Yazi thina ama-China athi life will always find a way. Kune saying ebusa iChina kulezi insuku. A great strong stronghold. Ithi nje life will always find a way. Akwaziwa ukuthi kanjani. Akwaziwa ukuthi bazokwenza kanjani mabebhekene nawo wonke lama sections, because they want to succeed. Sekuyisikhathi eside izwe labo lihlukunyezwa. Ufuna uphumelela nabo. Ufuna babakhulu. Bashawa ngamase. Kodwa muhamba uyobuka ku-YouTube. Uyobuka ubuhle beChina. Umzalwane hamba ku-YouTube uyobuka ubuhle kwabala eSouth Africa. Uqale manje na ube nemthandazo. Ubuka ubuhle beAfrika. Uqala ube nama-prayer uthi uNkulunkulu ngicela ukuthi ungiphakamise ungisize. I want to be a president of one of these African nations and go and cause change there. Amaphupho akho awangabi limited mzalwane. Usathanazela imoto, usathanazela umshado, usathanazela umuzi.
I mean like really lezo zinto lezo uNkulunkulu nazo ezakini zikhona. Ake sibe namanye amaphupho bazalana, amaphupho akwenza ukuthi ungalali ebusuku. Uthandaza uthi uNkulunkulu, I'm praying towards this. Prepare me. Ngiphe Jesu ukubuzwa ukuba kumnandi nakusasa nakusihla uzungigoduse. Akakusize kuNkulunkulu mzalwane wami. La kaJesu izimpi khona.